othokozani bawufakele emalokishini, obhekumuthi bawufake emalokishini, oshwe nomtekhala bawufake emalokishini. Futhi ngagxila kakhulu ke lezo insizwa lezo ke ulo umtshengiseni umfowagcwensa nomgqumeni ukuthi cha lezo insizwa lezo ukhuphukela kakhulu umculo ngempi yazo yobuhle, le mpi yazo lezi ezazishaya yobuhle, hayi ukuthi zazilwa ngempela lezi insizwa zayingcweka nje njengeinsizwa zishaya nje ingoma, zithandwa kakhulu futhi abantu sebenze kakhulu lezi insizwa zikhuphule kakhulu umculo kuleli zinga njengamanje kungazo lezi insizwa omjikijelwa insizwa nje engasekho mhlambe emhlabeni nazo futhi ezinye zeinsizwa lezo ezibamba iqhaza elikhulu kakhulu emculweni ngamaskandi. Mfowethu uFisokuhle Dladla ungathini uyicelela mhlawumbe kubahleli bemicimbi ukuthi beqashe uyicelela mfowethu kubantu ukuthi bekweseke kakhulu bekulandela nasenkundleni zokuxhumana mfowethu usazobatshela ukuthi utholakala kanjani? Ngathanda nje kakhulu ukuthi abantu ake bawuseke umculo wami ke beyinike nje ithuba bengilalele kahle ukuthi lento ngoba ngiyashaya kahle kahle ingoma. Uyabona ukuthi mhlambe bebengangizwa kahle ngoba ngiyabona hayi abakangizwa kahle khona kodwa sebekhona abangizwayo uyabona. Ake bewulalele ke umculo wami hayi abahlali bemicimbi impela hayi ngishayela isipikeli sokugcina impela kubona ngithi cha abangiqashi impela noma ngabe ke bathi ke mhlambe ngiyoyiveza ke emcimbini emkhulu kodwa ke akangivele nami emcimbini emkhulu. Hayi siyabonga kakhulu bese insizwa uFisokuhle umfokadladla ezikabhoqo mfowethu iqhamuka le kwamaphumulo uyazi ke mfowethu masikhuluma ngamaphumulo sesikhuluma ngoAlimgobe sikhuluma ngomjikijela sikhuluma ngobhekihonga sikhuluma ngomnikezo sikhuluma ngomajotha ziningi insizwa mfowethu eseziba amagago ngamaphumulo siyathemba ukuthi insizwa mfowethu nizoyithanda phela nithakasele niphinde nuse kakhulu umculo wayo siyabonga kakhulu.